Sanibonani la ku-One Show Phakama, Nibingelele Wasifundo. Namhlanje siniphathele iy'ndaba zaBig Zulu obuye kwi-event bamenzele surprise ubengayilindele ijakhethi ngemumva enobuso bakhe. Njengoba ubona nje nansi iy'thombe beyiphethe eLimpopo, kwenzeke ngeviki elidlule mbukeli wethu. Bemkhombisa uthando nje ukuthi bayay'thanda iy'ngoma zakhe. Yingakho nje eze nakhona eLimpopo ukuthi ezobaphefumela lezi ngoma zakhe. Ukubuka kwakho mbukeli wethu, imisebenzi yakhe uBig Zulu iyamlandela, ukwenza kahle nje emculweni. Uyabona nje nezipho akay'tholayo zinhle. Sicela nje usho umbono wakho ngalolu daba, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Mamazi, ngiphendule ngithi babazi, ngizokuthengela umuzi omkhulu esentini, kujabu iTinti. Manibone